Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwa nje. It is ordered that the applicant is entitled to repatriate the body of the late President Edgar Lungu, the late President Lungu, for a state funeral. Inkantolo ephakeme yasePitoli isikhipha isinqumo esiyingqophamlando esinikeza uhulumeni waseZambia igunya lokuthatha isidumbu sikalo wabengumengameli waleli yazwe uEdgar Lungu ukuze ayofihlelwa khona kuleli yazwe yize umndeni wakhe ubufuna ukuthi afihlwe kuleli izwe. The decision has been taken to summarily terminate the membership of the former Secretary General. Iqembu umkhonto wesizwe lithi selihlinzeke lobune obhala jikelele walo Floyd Shivambu incwadi yokumkhomba indlela njengelungu leqembu. When they were in this road, is then that they were shot and killed. Amaphoyisa amabili adutshulwe ashona esigamekweni esenzeke road report nokusola ukuthi bekuyitulo lokweqisa umsolo ngokudabuka kwelaseZimbabwe ngesikhathi ephuma kuyovela enkantolo. Nabesikhulakhula nesikandaba esikhukhuluma mesebetshatha saze sababeke kwazi inzomfula enkwazi inzothukela siyakhuleka nina bezinyane lengezekeze. Isidumbu sowayengumengameli waseZambia uEdgar Lungu sesizohanjiswa kwela kube emva kwesinqumo senkantolo ephakeme yasePitoli namhlanje. Isigungu samajaji abehlalela icala avumelane wonke ngokuvuna uhlangothi likahulumeni waseZambia ngokuthi kube yiwona ozokwengamela ukufihla kukaLungu ngomngcwabo wezinga nesithunzi sikahulumeni. Inkantolo ephakeme yasePitoli ihlonza ukuthi izifiso zomndeni kaLungu zokuthi angcwatshelwe eNingizimu Afrika azikho ngaphezulu kwalokho okufunwa izakhamuzi zaseZambia zokubona ithambo likaLungu lifihlwa kwelakubo. The court held that under Zambian law and as a matter of public policy, a former president's personal wishes or the wishes of his family cannot outweigh the right of the state to honor that individual with a state funeral and burial at the official site designated. Inkantolo iphinde yabeka obala nokuthi bekunesivumelwano phambilini besikhona phakathi komndeni kaLungu nohulumeni waseZambia sohlelo lokuthuthwa nokungcwatshwa kwakhe eZambia. On the first issue, the court found that the parties had indeed entered into a valid agreement that the late president's remains would be repatriated to Zambia for the purpose of a state funeral and burial there. Uhlangothi belimele uhulumeni waseZambia icaleni lusamukela isinqumo senkantolo. Bachaze uLungu njengowayengumholi wabantu. I mean, if you go to Zambia, they call him father of the nation. When you are a father of the nation, you can't restrict yourself to your immediate family, to your small. So the man belonged to the nation, and so is going to be buried in Zambia. Umndeni kaLungu kanye nabamakhaza sekuzofanele bedlulisele ukuhulumeni waseZambia isidumbu ukuze kuqaliswe ngohlelo lokuthuthwa kwaso sisuswa eNingizimu Afrika. Ngemva kwesinqumo senkantolo esivune uhulumeni waseZambia abameli bomndeni kaLungu ntambama bafake amaphepha okuphosela inselelo isinqumo senkantolo yokwedlulisa amacala isinyathelo esithathwe umndeni ngombango wesidumbu sikaLungu sichaza ukuthi ngeke liqhubeke kwamanje uhlelo lokuthuthwa kwaso kuze kuba kuphothula isimangalo esesifakwe umndeni. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi umhlangano oqalo ingxenye ingxoxo emayelana nesimo sezwe usazoqhubeka nokusingathwa ngesonto elizayo yize sekhoxe inhlangano ezizimele okubalwa kuzo iThabo Mbeki, Steve Biko kanye neDe Klerk Foundation. Umengameli ubekhuluma eVereeniging ngesikhathi kwethula isikhungo sokuhlanza amanzi saseZakenbosch. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi umhlangano oqala ingxenye enkulumo emayelana nesimo sezwe uzoqhubeka njengoba bekuhleliwe ngesonto elizayo. Uthi lo mhlangano oqala yiwona ozoba umhlahlandlela ukuthi lezi ngxoxo zizosingathwa kanjani. This convention will then be choosing a steering committee that will take the work forward. Will also get involved in planning how that process will evolve. So in the end, there is no difference about substantive issues.
It is peripheral issues that should never make anyone want to go and jump off a tall building. uRamaphosa uthi uzokwethula inkulumo yokuvula ngosuku lokuqala lomhlangano. The withdrawal of the foundations is not a train smash. The dialogue is going to go ahead. The people of South Africa want the dialogue to go ahead. Umengameli uphinde wathela kuleli lisaqhubeka nokubonisana neMelika ngodaba lwentela amaphesenti engamashumi 30 yokuthumela imikhiqizo kuleli kuleli yazwe. I have had a few phone calls and there will be another third one which I'll tell you about. I had a phone call with President Trump and we discussed tariffs. We are going to be focusing on the talks that are going on through our officials and our ministers. We have to reach a deal one way or another. Kusenjalo uRamaphosa ishayele ihlombe inqubekela phambili siyenziwe ngesikhathi kwethula isiteshi sokuhlanza amanzi seRand Water eZoketbush eVernaging. Iqembu umkhondo wesizwe seliqinisekisa ukuthi lihlinzeka owayinobhala jikelele walo uFloyd Shivambu ngencwadi yokumxosha lokhu kuza ngemva kokuthi uShivambu asula kulesikhundla abaholi beqembu bemsola ngokucija itulo lokuketula umengameli walo iqembu uJacob Zuma nokuShivambu ichithile lezi insolo wathi umbiko wezomhlolo wasetshenziswa wawuqukethe okungamampunge ngaye. Ngemuva kwesikhathi eside kunokuqagula egcineni iqembu umkhonto wesizwe liqinisekisile ukuthi sekuhlukene inhloko nesixhanti phakathi kwalo kanye nalowo bengunobhala jikelele weqembu uFloyd Shivambu. The decision has been taken to summarily terminate the membership of the former Secretary General, and a formal letter of expulsion was transmitted to him on the 15th of July 2025. Ngemuva kwezindaba zokuxoshwa kwakhe uShivambu unikele enkundleni yezokuxhumana uX nalapho eveze khona ukuthi angeke asiphikise lesinqumo. Kusenjalo leli qembu liphinde lethula unobhala jikelele walo omusha uBongani Mncwango ozokelekelelwa umsizi wakhe uNomusa Dlamini. What I bring on board is a new way of doing things. We are going to corporatize MK so that it's not run haphazardly, but the structure will streamline the processes and systems. And every individual that is occupying a certain portfolio within the organization will have to be able to say, this is what I bring to this organization in terms of the value. Kuso lesithangami umholi waleli qembu uJacob Zuma uphawulile nangohambo lwakhe lwaseMorocco ngenyanga edlule. Every country has a flag with its color. Every citizen owns that flag. It's not a government. Not a government. Government uthola likhona lapha. Nani impela niyabuza nje. Hawu nangitumaza. Hawu bakwethu. Amaphoyisa asesifundazweni eGauteng athi aseyithendeni zomsolo ongokudabuka eZimbabwe okusola ukuthi ubeyingxenye yokucijwa kwitulo lokweqa kwakhe njengoba esagcwele inkalo namanje abakozidlohlo bebebuye enkantolo emini namhlanje kanti endleleni kube sekuthi thushu amadoda angaziwa dumisa izulu lezandla abakozidlohlo baphindisela elilodwa iphoyisa lisale enkundleni kanti elinye lishone lifika nje esibhedlela. Lisa lenkundleni elinye iphoyisa eRutenburg ngesikhathi yena nozakwabo bedutshulwa zinswelabo ezingaziwa namhlanje. Ekhuluma neziko lezindaba zeSABC okhulumela amaphoyisa eGauteng uSigaxa Mabhande uMavela Masondo uthe elinye iphoyisa ligcine liphuthunyiswa esibhedlela kwafike kwalenele khona. 2 of our members were shot and killed this morning at about 10:30. They are the detectives. They are attached to a trio task team. One is based in Florida detectives and the other one in Roodepoort detective. Lo msolwa nguyena obehamba nalamaphoyisa kubuye enkantolo yeMantshi nalapho abeyoqula khona icala. Kuvumbuke abangaziwa abavulela ngenhlavu namaphoyisa aphindisela. Kubika ukuthi lo msolo ogama lakhe nguJabulani Moyo waboshwa ngonyaka u2023 eboshelwa amacala athinta ukuqola amabhizinisi. Kulesi igameko lomsolwa ushaye wachitha nokumanje usagcwele amathafa. Inyunyana yamaphoyisa iPopru ishaqekile ngalesi igameko.
Top Crew conveys its heartfelt condolences to the families, colleagues, and friends of Detective Warrant Officer Sintwa and Sergeant Masenya. They were not just SAPS members, they were dedicated public servants committed to fighting crime and making our streets safer. Amaphoyisa athe seyazisiwe imindeni yalamaphoyisa ashonile. Mbukelo sasiqweyitolo kanti mabesibuya sizokuphathela udaba oluthe. As I'm standing here, I'm still in shock. I was called by the perpetrator's family earlier on, and they notified me of this heinous crime that took place here yesterday. Usazobhekana necala lokubulala uyise wentombazanyana eneminyaka emine ubudala yase Eldorado Park ebingeniswa esibhedlela ngemuva kwesigameko lapho kusola ukuthi uyishaye ngokuphindelela isikhathi esingamahora. Asikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena mbukelo dabeni oluphambili besibike ukuthi Inkantolo ephakeme yasePitoli isikhiphe isinqumo esiyingqophamlando esinikeza uhulumeni waseZambia igunya lokuthatha isidumbu sikalowo owabe ngumengameli walikiyazwe uEdgar Lungu ukuze ayofihlelwa khona yize umndeni wakhe ubufuna ukuthi afihlele kuleli. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo uma nje siqeda ukuyisakaza. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu maduze nje uzoxoxisana nabo bonke abaholi bendabuko ngomthetho sivivinyo ozolawula ubuholi babo ngaphambi kokuthi uphasiswe eParliament. uMashatile ubekhuluma ngesikhathi kubanjwe ingxoxo nendlu ubuholi bendabuko kanye nabaholi bamakhoyisana ePitoli. Le ngxoxo kuhlose ngayo uqinisa ubudlelwane phakathi kukahulumeni kanye nobuholi bendabuko. Iphindeke ibe ixathu lokuhlonza ngokusemthethweni isizwe samakhoyisana kanye nohlaka lobuholi bawo. Once enacted, the bill will provide a legal framework to recognize and regulate traditional and Khoisan leadership institutions, clearly outlining their roles, responsibilities, and engagement with government. Abaholi bendabuko bazwakalisa ukukhathazeka ngezinselelo eziqhubekayo mayelana ngodaba lokudluliselwa komhlaba kubanikazi. A moment where the government and traditional leadership commit to working together, not just in ceremony, but in substance and strategy. Inhlangano yeOperation Dudula ithi abukho ubulungiswa ekuboshweni kwamalungu ayo amathathu futhi kufanele adedelwe lamalungu alenhlangano abhikishe ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa eDiepkloof eSoweto la kuboshwe khona abesifazane abathathu. That they have been inappropriately been arrested. It is a wrongful arrest. We are in solidarity with them. We demand that they need to be released. Yes, it is 48 hours they need to have been charged, but I think we're getting close to that. I'm not too sure if we're gonna count. By the way, if we don't count the weekend, which is the 48 hours expires on Monday, but in the 48 hours, some activities need to have happened. So we need to know what is happening, what are the charges, so that our legal team can begin to engage in terms of requesting bail for them, what could be the bail condition, etc. So we don't know. We are just as frustrated. I think this is a deliberate attempt from the politician to frustrate Operation Dudula and suppress the voice of reason, and that's not going to happen. Bakhalelwe amasongo kaSigonyela abantu abangama-20 nomuva bamba ngokungemthetho emayini ishebe eBarberton esifundazweni eMpumalanga. Lokho kwenzeka emva kokuthi bephume ngaphansi kwayo le mayini. Kusukela ngoLwesihlanu lwedlule sebengaphezulu kwamakhulu amahlanu abamba ngokungemthetho abaphume ngaphansi kwemayini bathweswa amacala ehlukene. Losababoshelwe insolo zokuthi bamba ngokungemthetho emayini shebe ekuqaleni abakwaZidlodlo bebethe bangamakhulu amahlanu namashumi ababoshiwe. Abaningi sebevelile enkantolo, abanye banikezwe ibhayili kanti abanye basesestokisini. Yesterday until early this morning we had a total of 21 illegal miners that were brought from the mine.
Remember, our operation is not static there, so they were brought by the mine security. Izolo ke kwaba nendide enkantolo emanje eseBhabhathini ngenkathi kuvela abasolwa abangama-28 kuphela. So yesterday when the 24 miners were appearing on the court that we were with the media houses, we were informed, unfortunately, that information was miscommunicated to us because we were expecting them to come. Ngokwe-NPA bangaphezulu kwama-580 abasolwa ngokumba emayini ngongemthetho abavele enkantolo phakathi koMsombuluko noLwesine kuleli isonto. According to our records as the National Prosecuting Authority, 582 accused have appeared before the Barberton Magistrates Court. All those accused were arrested regarding the illegal mining that took place in Barberton. Iningi lalabasolwa lilindeleke ukuba libuyele enkantolo ensukwini ezahlukene ngesonto elizayo. Udaba lwabo luhlehliselwe ukuba kuthola imininingwane yabo nabo bethola abameli. Sithanda ukuxwayisa ababukela abasheshe bazwele ngalombiko olandelayo. Usazobhekana necala lokubulala uyise wentombazanyana eneminyaka emine ubudala yase Eldorado Park ebengeniswe esibhedlela ngemva kwesigameko lapho kusola ukuthi uyishaye ngokuphindelela isikhathi esingamahora uyise. Senzeke kulomuzi sesishiye umphakathi wase Eldorado Park ukhongathekile. Intombazane eneminyaka emine obudala kusola ukuthi ishawe ngokuphindelela yaphinde yadlongulwa ngoyise. She's so small. We're supposed to rely on our fathers. Yeah, he disappointed us. Naomi is a very bubbly person. And yes, I think it's the first time. I'm not sure. For me, it's unacceptable. I'm broken because it could have been my own child. There's a lot of children there, so all we want is justice. Ngokusho kwamaphoyisa kanye nabazibonele, le ntombazanyane yashawa ngesihluku isikhathi esingamahora kulomuzi ngoLwesithathu. Uyise wabesekhalela amasonga asigonyela ngemuva ukuthi abakwasidlodlo belunywe indlebe yisakhamuzi yesikhathi asekile. Amalungu omphakathi asola amaphoyisa kokungenza umsebenzi wawo ngendlela efanele endaweni yesigameko, kepha amaphoyisa ayakuphika lokhu. When they visited the crime scene, they suspected that maybe there is something also in the house. And they searched the house, they found some clothes that was having the blood. The mother of the child was already in the hospital with the child. So the FCS went to the mother of the child and interviewed the mother. Interrogated actually the mother. Uyise walengane uvele enkantolo ngamacala okudlengula nokubulala kanti umama wayo ubhekene necala lokungabikela bomthetho ngokuhlunyezwa kwayo. Umfowabo walentombazanyana esithule usagcinwe endaweni ephephile ngemuva kwezinsolo zokuthi naye ubehlukunyezwa. Umkhandlu weTheku KwaZulu-Natal usugunyazwe wanikezwa ithuba lokuthi ukwazi ukuyikhiqizela ingxenye ethile yogesi. Umkhandlu ngokuqala ukugqabezwa ngalolu hlelo likahulumeni oluvumela inkampani eziyimele ukuthi ikhiqize amandla ogesi bese ithengisela ugesi iEskom. Inkinga yokucima konga kukagesi ihlonzwa njengezinye zezizathu zokuthi umnotho wakuleli ungakhuli. Elakuleli lilahlekelwa amabhiliyoni amarandi ngenxa yalenkinga. Ilesi sizathu ke esiholele ekutheni umkhandlu udolobha weTheku uqale uhlelo lokufaka isicelo sokuba uzikhiqizele ingxenye engamaphesenti angu-20 yogesi osetshenziswa ilomkhandlu udolobha. Ungqongqoshe wezogesi usewunikeleke lo mkhandlu udolobha leli igunya nokuyinto yokuqala ukwenzeka kumasipala bakuleli. These 400 megawatts represent 25% of eThekwini's total consumption. So now they are going to be their own Eskom. I mean, to put it in a layman's language. So eThekwini becomes its own Eskom and then it will determine how it reticulates. Umkhandlu udolobha weTheku uthi ngalolu hlelo ungakwazi ukuzuza imali engango 9 billion amarandi kubatshali imali. We want to assure our ratepayers that this program is financially sound. Preliminary modeling indicates that it will save the municipality approximately 5 billion rand over the duration of the power purchase agreements.
alinganiselwa ku-2,200 amathuba omsebenzi azokuvela uma sekwakhiwa lengqalasizinda yalolu hlelo. Isiphathimandla zeTheku zithi zihlose ukwehlisa inani lekagesi osetshenziswa iTheku oqhamuka ka-Eskom ngamaphesenti angu-40 ngonyaka u-2030. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Mbukeli usale kahle.